Ningizimu Afrika ngenhla nasezantsi siyabingelele siyathoba BMK Ujo Production. Siyazi namhlanje ukuthi umhla ka16 kuJuni 2023 imicimbi mningi bafowethu iyenzakala ngapha nangapha. Namhlanje nathi sihambile BMK Ujo Production sila eHardingi kwaMachi endaweni ekuthiwa isephumza. Siye holo la khona sizwe ndlebenye ukuthi uJJ Mbuthuma behamba naye ke idumisa sound. Bane event abayenzayo sukwini namhlanje sifuna ukwazi ukuthi ngabe intsha abayihlanganise nani osukwini namhlanje ba celebrate sifuna ukucelebrate nabo asibangele. It's BMK Ujo Production ngelazi udaba njengoba kade ngithembisile nganza kwethu ukuthi sizokhuluma nabahleli bomcimbi sizwe ukuthi bona basihlanganise ngani namhlanje njengabehleli bomcimbi. Manje ke sikhuluma no JJ Mbuthuma okuyena osihlanganisile futhi kunjani? Siyaphila mfowethu njani? Sikhona mntaba usitshele mfowethu utshele unomlaleli ekhaya ukuthi ngabe namhlanje intsha yanamhlanje uyihlanganise ngani la ephumza namhlanje? Ya ngiqala nginibingelele ke emakhaya uJJ lo uJabulani waKaMbuthuma ongowakhona la ekuhlaleni. So inhloso yokuthi ke ngenze lokho engikwenzile ukuzoveza noma ukusondeza lento abantu igenge sencane eyayibona ungazathi mhlawumbe mayenziwa yithi bona ngeke bekwazi ukufinyelela kuyo bayenze and nokubavezela ukuthi lento le iyaphilisa. Kupossible nombana ngakwazi ukuyenza aphile njengoba nami nje ngiphila. Sizwe ngandlebenye mfowethu ukuthi ngase kucishe kushawa ulive namhlanje khona la ubathemisana abantu bathembeni njoba ekusongena njengaphakathi. Yes njoba ngikade ngisho nje ke ngithi ukuthi ngizoyi expose lento ngifuna vele ukuthi idlale esandleni ibonakale sizokwenza nje ibe ulive. Inhloso yami yikho lo ukuthi ikhale nje esandleni bayibona ukuthi lento le kupossible ukuthi ngayenza nanombani. Yes mhlawumbe mfethu kunjani nje ebantwini for wena njengokuthi uJJ kunjani nje for wena ebantwini abantu mabekubona kade bekubona emabona kude udlala komabhida udlalela amaciko ahlukahlukene thizeni so kubantu nje ukuthi mawuqhamuka bakuphatha kanjani? Bakhombisa ukujabula nokungethembi ke kakhulukazi abala ngasekhaya ukuthi hayibo ngempela kungenze ngophela abanye uthola ukuthi bangaze ngoba sengingale yabo manje mase ukuthi ngempela bayabona ukuthi hayi lo muntu kulo kuthiwa waseHardingi nangu usefikile bakhombisa ukujabula nami lokho kungiphatha kuyangijabulisa ukuthi no mangiqhamuka ngakithi kuba khona leyo nto. Yes mfethu sesiphetha nje mhlambe akhona inamaciko endawo azothola ithuba ukuthi abe ingcenye lomcimbi noma performe kuona lo mcimbi ohlelile. Akhona maningi kakhulu vele ke inhloso kuyikho ukuthi sibenze noma siqhakambise into kakhulukazi eyabo kuvele bona kakhulukazi ekunathi noma ngeke ngibabaleke ngamagama ngoba baningi kakhulu ucishe lingashoni la ngoba khona ngingagcina ngingababala kodwa nje baningi futhi bazokhalisa esandleni bazokwenza into yabo live kahlehle nje siphethe umculo original. Yes into kanjalo mfowethu siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Bonga thina kakhulu siyabonga mfowethu. uJJ Mbuthuma le insizwa ye-keyboard uma ukuthi wena uyasho ukuthi lobuso lobu ngiyabazi indoda ke eyinkinga kakhulu kwi-keyboard kumculo kaMaskandi wena make sure ukuthi uyabheka amaciko kaMaskandi uzoyibona ngemva ikhona hlala kanjalo sokhuluma nabantu. Kuyinto engachazeke ngiyifila njengamanje. Kuyinto ebengakaze ngizitshela ukuthi nangakithi kungaba khona into ekanje. Kodwa ngoba kukhona amaqhawe afana no JJ yakwazile ukuthi asenzele into ekanje nami ngibone kukuhle ukuthi no ake ngize ngoba kunentsha eningakhulu la ngakithi noma nami ngiseyintsha kodwa kube isifiso sami ukuthi ngifike ngizogqugquzela intsha yakithi ukuthi cha
lento asiyibambe noma kushisa kusekude kona impela kodwa uma uzobheka ngeso eli right kuseduzana kukho kude kakhulu. Mhlawumbe mfethu ngeperformance ozoba nayo nje la abantu bathembisane la abazoyibona la ngaphakathi. Ngibathembisa nje phela into abayijwayele ngoba kuyaziwa ukuthi umuntu uyenziwa mangabe suke sefikile stage uyawazi umsebenzi ofuna ukuthi awenzele abantu abasuke bekhona ngaleso sikhathi bezobuka. Ngizojabulisa nje abantu, wonke umuntu uzojabula, ikakhulukazi ngijabule kakhulu ngoba ngizobe ngisibambile isigingci okuyona into engijabulisa kakhulu nengaziyo futhi ukuthi abantu bayijabulela kakhulu mangisuke ngidla. Kakhulu ukuthi namhlanje ngishare istage nabo JJ Mbuthuma, abo Mshebelezi, abo Umntuyenziwa. Bafethu bekumnandi ngayona ndlela eyisimanga. Mfethu sesiphetha nje mhlambe ngabe elithini ilizwi elakho lokugcina nje libheke kumuntu omusha osekhaya obukele le video, ungathini nje kuyena kwezinyanga yabantu abasha? Emntwini osekhaya njengamanje obukele iBMK production ngingasho nje ngithi kuko konke akwenzayo angalilahli ithemba, angazibukeli phansi ngoba ukuzibukela phansi ikona lokho ekwenza ukuthi umuntu agcine engasayi phambili ngenxa ukuthi uzisuke wazibuka yena wazibona engelutho. So mongabe uzibona ungelutho vele angeke uze omunye umuntu ayibone iwutho into yenzayo. So nje wena iba proud ngento yenzayo, uziqhenye ngokuthi wena uwena, yabona, futhi akekho omunye umuntu oyophinda afane nawe. Iyona nto ekumele sihlezi siyazi leyo ukuthi uma ngabe kusuka uSanele Mvelase akekho omunye umuntu oyophinda uSanele Mvelase. Akekho omunye umuntu oyophinda abe uwena fanele usiveze ubuwena, abantu babona ubuwena kuwena. Sivala kanjalo nathi siBMK Uju production. Bekumnandi la iphumza izinto zenzakala, nawe mawukuthi uyasidinga ukuthi sifinyelele kuwo nazi inombolo, khumbule enkundleni zokuxhumana, it's BMK Uju production ku Facebook, BMK Uju production lapha ku YouTube, uzokwazi ukuthi usilandele. Mina nguDanki ngwamthembu kona wonke ama social media @Danki_Mthembu. Let me love you and leave you till next time. Bye.